Sanibonani, welcome back to my channel. You guys, welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungijoin. Thank you so much. Ngakhohlwa ukusubscribe, like, share video. Okay, so ngiyabona udaba lokafikile emlomo lapha na you guys. Ngiyakhumbula afikile emlomo you guys ungumculi wegospel. Uyawagula kakhulu walala esibhedlela kwezinyanga phose ezintathu lokho sesibhedlela you guys wahlala ku wheelchair ngahamba into ekanjalo you guys wagcina sephumile esibhedlela sajabula sonke simbone ephuma esibhedlela hamba ngenyawo zakhe. Wakwakuthi akunenkinga lapha na ngogeli you guys yeah nami ngangithukile ukuthi yo is she going to walk again or something you guys. So yeah sambone ephuma ke esibhedlela hamba ngenyawo zakhe ngathi wow congratulations ifikile emlomo you guys ngathi wayenenkinga nje yeqolo la something like that you guys sengikhohle ukuthi ufikile emlomo konje wayephethwe yini you guys walala esibhedlela izinyanga you guys kwathiwa am I going to lie? But anyways, you guys, yeah, walala esibhedlela okwesikhathi eside ngempela engahambi kwakuhamba. Ngiyakhumbula abaculi bokhola abaningi omndeni nabangane beyomthandazela lapha nesibhedlela you guys okwesikhathi eside kabi inkosi yami kodwa kuphuma kwake hamba for me that was just a miracle. Okay, yeah man you guys ngiyabona ke lapha ngathi ube perform ndawo thizeni you guys ngase ngibona istory sakhe ngathi girl ngiye ngenza ama video ngayigule sesibhedlela ukuthi ufikile emlomo uyagula bacela imthandazo nakho konke. So kwamanje siyabona ke ukuthi uba bazothanda ke lapha you guys ube nandi sokuqala ngqake you guys seloku avuke ekufeni baze bathi uvuke ekufeni bafethu kuthi ube nandi sokuqala nqa lapha emcimbini obusenkandla you guys kwazi kwakuhle lokho. Now she was back on stage. God is great ngempela you guys. Yo wagula ufikile emlomo you guys ngangibona ama video yakhe nezithombe zakhe lokhu ngilandelela nje udaba lwakhe ngoba yangabalandelela kakhulu abaningi abaculi bokholo you guys abaningi kakhulu. So yeah ufikile emlomo is one of them. So ke bathi lapha umculo wokholo kufikile emlomo ubonga uNkulunkulu ngokumnikela inyithuba njengoba ke bonakala okokuqala nandi semcimbini okugubha inyanga yabesifazane obuse ethalaneni lapha nenkandla. Lo mculo waziwa ke ngamacwecwe kukhona kuwethi noma kunje ngiyabonga mama namanye ube nandi sokuqala phambi kwezinkombike zabantu emva kokuthi ezinyangeni ezintathu ezedlule axinwa ukugula kwaholela ekutheni afe esingezansi esihamba ngesihlalo. Yeah you guys wayeshayekile konke eqolo lapho ngiyacabanga kwabo ukuthi ngendlela yokuthi oza kwabo bazi bamenzela ki concert yokuqoqa ke imali ukuze ayohlinza isibhedlela inkosi Albert Luthuli lapha neThekwini ekhuluma ke nephepha uthe ubonga abantu bakuleli ngokumnika uthando ngesikhathi ebhekene nokufaka abantu basangithanda futhi badinga okunye okuningi kumina bangitshengisile lokho ngesikhathi ngigula bengithumela imiyayezo befika nasesibhedlela bezongibheka kusho lapha nofikile you guys ebonga kakhulu uthando nokwesekwa uthe ukugula bekunqinila kumenzanga walahlekelwe ithemba besingeke isidingo sokuthi ngitatazele uNkulunkulu ungidlulise ezintweni eziningi futhi obekungiphethe bengikuthatha njengomkhuhlane odlulayo yize bekukubi ngempela. Uphinde waqinisa idolo kababhekane noma badlule emzweni ezimeni ke ezehlukene empilweni ukuthi ke bangatatazeli behlisa umoya ngoba ke okusuke kwenzeke okusuke kungekhona ukuthi kuzobabulala utheke ulindele ukuthi aqashwe kakhulu ukuze aqhubeke nokushumayeza abantu ngephimbo lakhe. Maduze ukuthi ngizokhipha album ezoba ngehlukile ngoba kuyona ngizobe ngilandisa ngohambo lwami noNkulunkulu engidlulise esigodini sethu lokufa. Kusho ke lo mculi ukazi oseke washela nenkundla yakhe nezingwazi emculweni wokholo khona manjalo ke landisa ngohambo lwakhe kulomcimbi ofikile uphinde wadalula ukuthi ke usinde kakubi ecishe enukubezwa ngokocansi ngempela sonto edlula. Hayibo nkosiyamba kithi evele edlule inkingeni eziningi kangaka bese uba khona usathane futhi ozama ke lapha nukazi ukuthatha ama chance. Hayibo kanti abantu bangenwa yini hawu nkosi yami inkinga ipheli. So uthi ke uphinde wadalula ukuthi usinde kakubi lapha ucishe wanukubezwa ngokocansi ngempela sonto edlule. Abangaziyo bazobona ukuthi ubuso bami budombile anginawo ngisho umakhala enkukhini ngoba kukhona owesilisa engingamazi obezama ukungidlwengula ngize ngamncenga engidonsele ehlathini ngimbuza ukuthi ngimenzeni ngoba angimazi naye kangazi yini angathathi lokho akufuna bese shiya umphefumulo wami kodwa uthe ufuna ukungidlwengula anginqume wayibeka kanjalo nje indaba athi ngifuna ukudlwengula ngibe ngikunqume hayi kodwa usathane nezingane zakhe hayi cha ngeke. Uthe komunye omkhuleka ukukhuleka emhlabeni nathi ucela uNkulunkulu amsize axolela abantu besilisa. Silimele sibaningi singabesifazane ngenxa nje yomuntu wesilisa. Kanti you guys abantu banjani ngempela? Ufikile sedlule entweni eziningi bafethu ngifuna ukungasho. Ufikile emlomo nkosi yami hayi ngeke cabanga nje ukuthi nje umuntu efuna ukuhlukumeza okwecansi leso sikhathi uphuma esibhedlela akaka
khona saqale sathi nami inkosi yami ngiphile ngibuyele emculweni ngibuyele ke kuma gigs ngenze konke nango kunye kumdonsela ehlathini. Yo hayi usathane you guys, usathane uhlezi nje ezama ngazo zonke indlela ebantwaneni bakaNkuluNkulu. Angazi why inkosi yami. Nkosi yami kodwa uNkulunkulu emuhle njalo ufikile emlomo uthi akanayo kwamakhala enkukhwini umthatheleke loyo muntu wazama ukumdlwengula washaya umkhuleko omkhulu kakhulu you guys wagcina ke ngamdlwengulile. So hey kunzima bafethu ngofikile inkosi yami. Kodwa ke siyabonga ukuthi kugcineke engadlwengulanga. Siyabonga ke futhi ukuthi kupholile siyambona ke laphana kuthiwa ube performer laphana endaweni yaseNkandla. Emva kokuthi adlule kuloko ngempela sonto edlule kodwa ukwazile ukuthi ayo performa njalo you guys into kanjalo. So wow, this is a woman of God. She's a very strong woman you guys. She's a very strong woman. She's a very, very powerful lady. And uyamethemba uNkulunkulu ufikile emlomo ngakho konke anakho. Ufikile emlomo wethemba uNkulunkulu ngakho konke anakho. I'm not going to lie to you guys. So uNkulunkulu kuyamsindisa intweni eziningi ke you guys. Wahamba singathembi ukuthi ufikile emlomo angahamba ngeenyawo sasithi uyophuma lapha ehlele ku wheelchair. Kanti ke uNkulunkulu ngobe muhle wabeka isandla sambona iphuma ihamba ngeenyawo. Nakumanje nakuyasinda futhi emuntwini esiliso zama kumdlwengule ngamazi. Awu Nkosi yami kodwa kuningi bafethu empilweni sihlangana nezinkinga eziningi but asibonga uNkulunkulu uJehova emuhle wabeka isandla konke ke you guys ngoNkulunkulu okubi akwenzeki kodwa kuhle kuyoqhubeka njalo kusenzeka uNkulunkulu yohleze wina njalo ngezingane zakhe. Siyabonga kakhulu you guys ukuthi uyimamele ivideo uyilike usubscribe ushare ke sizobuya sibonana futhi kwenye izovilandela. Bye.